Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana insizwa engajwayele bakethu ukuphoxa ngokwe-performance yayo uSminofu kwenzeke njengenhlala yenza lapha yake kuDandi July kwesikaMfokanala ayikhona abafowethu lensizwa lena kuyenza ezibukwayo iyabonakala ngempela ukuthi ngaphansi koka ward 2 njengoba ke phela sekunama ward lapha kwezasemculweni kodwa ke lensizwa awubuke nansi performance yayo ukuyibona ukuthi ke ngempela ke ibiqonde ukwenzani yenzeke imhlolo futhi ngalesikhathi ke performa ke rush hour ila ikhombise khona ukuthi ke lento le isegazini.
babuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka. Ugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami. Phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.